Ngime kodwa sigolelana kapteni bafethu ivoice yami iyabhetha athi ngibhizi sonto lonke kufika amajida lawo makhamisa bazongibambisa ezinye inombolo obaselekile nani nani ngithi ngiyi-address lento mase kubuya ivoice soyilungisa kahle. Umuntu onenkinga namaphoyisa uyisigebengu. Umuntu onenkinga mhlambe nabantu abakholwayo noNkulunkulu nani nani uyisatanist umthakathi. Angithi uyayibona leyo nto leyo. Umuntu uphethe onenkinga namanzi nokuba clean nani nani uyinuku leyo muntu loyo sure. So umuntu onenkinga nezinto ezipositives towards ukuqoqa ingane zesibiza nezesifazane mengabe kukhulunywa nje ngokunite abantu asithe for instance umuntu okwazi ukukhuluma namantombazane and ulwa nokufebe ulwa nani nani wena sisi mengabe ichaza izinto ezikhona efebeni ukuthi hayi ukamba ugqoka ithatha uvezela abantu isibumbu ayikho right leyo into inokufebana cause nawe umakoti wakho usumama usumdala ngeke ujabule hambe ekhipha isibumbu ngaphandle. Umuntu wesifazane uacta kanje ubhala i-data sokucela 1 no 2 no 3 no 4 no 5 efuna ukunaka abantu besilisa umuntu kanje awukwazi ke yona seyisteri mekukhona umuntu obezayo ufebe ngathi sibonze ufebe lo mase uyaprotecta just because now uyiphatha lento suke ikhulunywa ngayo musu uphatheka kabi ngithatha ubunga nakile ukuthi lento inofebani ngoba usuzwile yeke period musu ufuna ukulwa nalo i-address ayindaba yokufebe. So umuntu onenkinga noThamara bafethu ivoice yami ayikho client evideo bekumele ngenze late but iyaphuthuma kakhulu. Umuntu onenkinga noThamara bengicelile emajideni ewonkana ngicela sidile naye but asithe mhlambe leyo muntu ucomment mhlambe 5 minutes ago ngifuna mina ukuthi mhlambe kuphela 10 minutes sesimthukile at least aba 100 uthothi nje as much as isiba u50 mhlambe esikhomentayo but umuntu nomuntu ukwazi ukumthuka kabili yabo. So wena mfethu uzobunikela ngenhlambe u2 mhlambe usekho1 yabo kuze kuhlangane inhlambe u100 because sifuna ukudila lawo bantu usangijwayela lengane kabi imishini engiyona nje abantu ukuyithola la ngani interview eGagasini ngizokhuluma noFelix ngoba ubra wami ngiphinde ngikhulume futhi nasokhosini ngoba vele ngikhona lapho because ngithola interview ngathi kumele ngene laphayana ko Lady D mhlambe kulama show lawa mfethu alaleleke mina lalelo abantu abaningi okwi breakfast show futhi ngadwadla kuyona ngiphinde futhi ngimtholela i-podcast lapha ku Fly Motion ngoba injalo yami iyayihlanganisela ekwazi ukuthi mhlambe yoshaya interview nyana isebonto enjalo because dangane kumele protect uthina ama awuthinta esibheda kanje ngolova into erepresenta thina nemele thina asikwazi ukuyiseka noma siprotect. Into eyenzakalayo kunentombazane enehabit yaThamara ekuwukuthi mengabe uhleli nayo ikutshela idino Thamara ngenxa yokuthi usufuna ukuyishaya ngeqeba ungayitshela into eqondile masiba nokuthi abanye abafana abakhona abafana abangamfuni uThamara simthanda sonke sabafana hayi mhlawumbe simthandela mhlawumbe ngehlo lenyama simthanda njengosisi sidinga uprotect. Uyabona le ngane yangenwa yithonga elaliphethe kahle le ngane leyana mfethu yangena okhulwayo noma ukhokho owayehlola ingane umuntu oqondile le ngane mfethu ifaka intshalelo khona siraise ingane zamantombazana abanye bethu abanye baraise ingane zabafana osisi abaningi abangahambisana nenkulumo kaThamara zonke lezi zinto ayishoyo uThamara abafuni ukuyibona komakoti basemzini yabo cause uma ukuthi awuyiphethe kahle umuntu osifazana ugqoka uthatha ubuveza isibumbu nje yonke into engasile la awufuni ingane yakhe bekuleyo situation. Nginomama manje onezingane eziwu3 4 mase kufika ingane yakhe ena20 21 imtshela ukuthi mase nginentombi bali ingane eziwu2 uzoyihlaba ehlikize leyo nto but yena lezo ingane eziwu3 4 uyimisele ukuthi ebe ku relationship in next future or ebe happy cause that awuyiboni mengabe yenziwe wena uyibona mengabe siyenzeka kuwena. uThamara udinga protect thina bolova uyitreasure uThamara ecountry erepresent amajita ngiyafisa futhi sebe nama talk shows yabona bazokwenza ivarsity talk uThamara uzomele bekhona but uThamara kumele edile nabantu besifazane period bethanda bengathandi izomela sihlele something edile nabantu besifazane simseke nathi because bengifuna ukuthi ngidile nabantu besifazane nami in the long future but leya ngane inesiphiwo esithize baningi abantu engabasiza baningi abantu abasha abangangena ezintweni ezingasile engakwazi ukuthi babambe kusa bekwazi ukubamba imilo bekwazi ukuyiphatha kahle because amantombazana nenkinga noThamara nathi ayile ngane nje ngeke ukuthi ithanda abafana nani nikhuluma namadoda leya ngane akujwayeleke ukuthi kube khona intombazane engalona ixoki period. Amantombazana avuna yonke inonsense intombazane ubhedile ngayo yonke into izokuvuna ngoba siyazwana. uThamara uyambonza ngayo le ntombazane uyakutshela nje uyabheda ayikho into eshoyo wena ubhedayo ngisho singayicabanela ke le nto but wena uyabheda nina nitshelana umuthi umuntu uyabheda nokuthi umuntu umfaka endleleni ngoba senixabana senigivana anisizana niprotectani. Le yankulumo ekhulume le ngane iya la enhliziyweni nazi ilimaza abantu ilimaza izifebe kuphela umuntu ongasona isifeba im-affect inkulumo yaThamara yasengishilo onenkinga ngifonele lalela ngesizwe ngani nabo 17 ngeke sithi sigcike ubuthakathi wena mase ufuna ukuthi si-understand ubuthakathi yini so-understand ubuthakathini sawusenze ilima le ngane address ifebe kuphela ukuthi ayihlwane ufebe i-addressa ney'ngane eyisacabanga ukuthi in future mhlawumbe ngenzeka ifebe ukuthi ungaqali ufebe i-addressa nomuntu osamusha ukuthi understand ukuthi no ufebe kusho ukuthi kuyinto kanje noma unga-understand. So le ngane kahle kahle uyumshini wokugaya ifebe ifebe ke mengabe igaya ngeke ingakhali phela like testoyenza uThamara udila nezifebe period uma ukuthi inkulumo yaThamara mhlawumbe kuyenze ixakazise nani efethu awukude nofebe correct much baselekile.